Wozani nonke, isikhathi sesiZulu sesifikile. Isikhathi sesiZulu sesifikile. Thina siyafunda, siyadlala, sihlakaniphile. Welcome to my channel. Months of the year in isiZulu. Izinyanga zonyaka. Izinyanga zonyaka. January, uMasingana. uMasingana. February, uNhlolanja. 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 March, uNdasa. uNdasa. April, uMbasa. uMbasa. May, uNhlaba. uNhlaba. June, uNhlangulana. uNhlangulana. July, uNtulikazi. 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 August, uNcwaba. uNcwaba. September, uMandulo. uMandulo. October, uMfumfu. uMfumfu. November, uLwezi. uLwezi. December, uZibandlela. uZibandlela. Ngiyabonga bafundi. Salani kahle.